positively, living positive, living positively, living positive. Molweni, namkelekile kuSiyayinqoba Beat It, inkqubo yakhe wonke ubani ophila nentsholongwane kagawulayo. Iintsapho zethu, izihlobo, abalingani bethu kunye nabasebenzi bezempilo. Ndinokubonga yawa kwaye ndiphila ngokuphandle nentsholongwane kagawulayo. Mhlamnene ekuqaleni kwinkqubo entsha kaSiyayinqoba Beat It, siniphathele ibali elibuhlungu labantwana abalishumi ababezinketama base-KZN. Ababephila kwimeko ezinzima bengakwazi nokufumana imali yesondlo sikarhulumente. Emva kokuba sibonise elobali, icandelo lezozibonelelo kurhulumente kunye namasamariya alungileyo ezisa uncedo. Makhe sindwendwele kwakhona kwaZulu Natal, sibone ukuba abo bantwana babezinkedama baphila njani na emva koncedo. Emva kokuthi udaba lalapha kwaShezi ludlale kuSiyayinqoba, siye sesibuya ukuze sobheka ukuthi ngabe izimo zinjani. Emva kwe nifike la kwafika abaka social development. Uma bafika saxoxisana kahle nabo, bangamkela kahle, bangenzela kahle yonke into. Base ke bangenzela i-voucher bangenzela yona i-food voucher. Yokudla bangenzela yokuqala kwabe ya 1200 kwazi uthi i-food voucher yesibili kwazoba ya 1600 bangenzela kahle ke nezingane zahola ke kwathola ukuthi kujatshule la ekhaya. Manje silapha kwaSASSA sizokhuluma noSibongile Sehlaba ozosichazela kabanzi ukuthi imindeni enjengaleyo kaShezi ingenze njani ukuze ifumane ama-grants. Thina si-region sasesithumela i-office lethu elisahawik ukuthi ngokushesha lihlangane nalezo izingane libone ukuthi liyasiza. Nangempela bayenze home visit ngosuku lokuqala bese bethi afike office the following day wayofika ke bawenza ke ama-grant ezingane, ama-child support grant ezingane ezo5. Kwazothi ke abantu abangisizile uMamshila waseGoli uqale wanginika ukudla kwaKhisimusi, ufake nokuncanyana kweinkobo zokugqoka nje ukuthi bagqoke nezikipana saqoka nento zokugcoba konke. Waphinda ngoJanuary wazofaka ukuthi wangifonela wathi angibhale usize beyicathulo zengane zesikole ngabhala ke zafika kahle sathola kwa right ziyafunda ingane kujabula. Kwase kwazuthi oMandisa la abala impophomeni zakhipha ingubo zokugqoka zaqeda zakhipha nemali ingango 200 rand. Ngijabule kakhulu nomndeni wami ujabule kakhulu. Eminye imindeni efana enalesimo lesifana nesakaShezi yiphi inqubomgomo ofanele bayilandele ukuze bathole ama-grants? Siyabacela omakhelwane, ama-NGO, abantu nje abakhona emphakathini, othisha ezikolweni, onese ezibhedlele ukuthi ababatshela abantu ukuthi noma unayo i-ID noma kanayo noba izingane zinawo ama-birth certificate noma zinawo abahambe baye kwaSASSA. Futhi uma befika khona bathi sizwile ukuthi uma umuntu esalindele i-birth certificate uyakwazi ukuthi ayi-applyele ingane. Masicela usichazele ukuthi i-child support grant kanye ne-foster care grant itholwa abantu abanjani? I-child support grant itholwa umzali onengane o umzali abe uyahlupheka akakwazi ukuthi angakwazi ukuyikhulisa lengane. Umzali angayi-applyela ingane yakhe nomunye umuntu ungayi-applyela ingane kasisi wakhe ehlala nawe uma ungenayo indlela yokuyikhulisa kanjalo. Kodwa i-foster care grant yona iholwa umuntu ohleli nezingane engezona ezakhe eseyishonelwe ngabazali noma abazali balezo izingane sesimeni sokuthi ngeke bakwazi ukuyikhulisa.